Alright, bafowethu ngiyabingelela amagama lami nguSiphiwe ngokaNtombela. Ngicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze ke uzothola okuningi esikwenzayo esikufakayo. Just nje bafowethu experience isimo sempilo ephilwa abafowethu eNingizimu Afrika ngoba yiningi kakhulu bafowethu izinto ezenzakalayo. Othola ukuthi ke ezinye mhlawumbe ugaxele kuzona, ezinye futhi uthola ukuthi ke mhlawumbe ke ukubuka nje nokuexperience ukuthi hawu kanti kwenzeka into kanje, hawu kanti khona into kanje, uyabo bese ukholwa kanjalo ke nawe uyabo. So bafowethu subscribe ngiphinde ngicacise ukuthi ke akudli ngishela iminyama isenti kodwa usuke uyibeke emathubeni lokuthi ke ube umuntu okwazi ukuthi ethole zonke izinto ezenzeka emhlabeni sakhile jikelele. So bafowethu engichazile futhi ukuthi masikule ndawo bafowethu okwazi ngempela ukuthi ke lapha sisuke solungisa suke sofuna ukuthi abantu beyeke le nto yomjolo. Angisayifunda into yomjolo bafethu. Umjelo bafethu awuyeke umjolo. Abantu abaphila ubuqinise emakhaya, abantu bafethu bephila ukuqonda, abaqonda abantu bafethu emakhaya bafethu. So ingakho bafethu sizogqugqumezela lokho ukuthi abantu abaphila ukuqonda. So umfethu naye ungibhalele ngomunye ke naye ke othe naye uyishayela ngabantu kodwa manje ukhona omunye ufisa ukuthi ke introducele komunye yize ke vele ngakhipha ilutho ke bafethu ngoba sifuna lento lena isebenza. Sifuna lento ukuthi lokhu nihlukumeza odadewethu bafethu. Iyekeni lento okuhlukumeza odadewethu mhlawumbe nabafowethu nisho nithi hayi bafethu usisi manje usiyakhala manje ke lapho ubamba ifoni manje kade umjolela manje uyakhala manje bafethu. Asivele nje bafethu sivele siqunga isibindi nje manje simtshele uvele nje kucaca ukuthi hayi bafethu siphila nje impilo eqondile. Qhawela bethu sikubingelela mfowethu. Abahle qhawe. Siyaphila qhawe. Hawu ngiyaphila kakhulu. Uba sikhuluma naye mfowethu udabuka umnendawo. Usihle wancwane lo uhlala udabuka le endaweni yasembumbulu kodwa ngokufuduka sengifudukile endaweni simanzi imtoti. Oh ya umkha impela. Uyabona le nto lena. Yabona isikhathi esiningi sengibonile qhawe because abantu engisavele nabo la abantu basemakhaya. Okusho phela abantu basemakhaya phela bayafuna phela ukuphila le mpilo eqondile qhawe. Impilo ngempela ngiyayithanda impilo eqondile ngoba phela umama ngiyazi mengasithiwa ngibamba kule nto le engangibulala kabi umama unolaka kabi uMadlamini unolaka kakhulu. Ya uba igama lakhe wakwaba isibongo. Uzinhle wakaDlamini Sibongo. Usuneminyaka emingaki mhlawumbe sesiphushile nje naye mhlawumbe silako 7 years manje siphusha. Manje kwaqhamuka endleleni ke ekwaqhamuka isinqanda mathe MaZulu ayinhle nale nto kahle. So mana ke umthola kanjani mfethu usisi lo oqala lo ka 7 years ngoba ngeke seniphushile. Sesiphushe kakhulu. Ngangisengisanda ukusuka nje emakhaya ngiza ngala eThekwini yabo ngithi ngizoyiqalela nami impilo ngayibona lento kazi imile woyibuza uyibona imile ngabona ukuthi hayi no lo muntu engakwazi ukumisa umuzi wasekhaya ngayo lengathi hayi ngathi kubeka amabili amathathu ngawashona into kazi ayinana ikhanjana lona yaqala ngishikilisa hayi kwathi egcineni nawo phela ngiyinsizwa phela ngayishaya. Mana mfowethu uyibona phi le ntombi le? Ngishibona khona le eThekwini ngizofuna amathuba omsebenzi. Ngiyibona khona le eThekwini ngizoyifunela nje amatoho ngayibona ngathi hayi le noma kanjani le ingawakho umuzi. Wachazwa yini ke eyachazayo nje eyakususa nje ukude nayi kude qhawe. Ngaqala ngasuswa nje ukuma kwayo nje yabo intokazi emile ngaye ngathi bengiyibika kuyona ngafuthi ngabona ukuthi ithobekile kodwa hey masuphakathi akukho lokho yabo uthi inali ikhanda. Shuthi phela sazolo shuthi ke shuthi kusazoliwa ke. Ingakho nje ngivile ngathi hayi ungibhalele la ngazange ngibambe ngoba manje uke wazama kodwa ke mhlawumbe uthi umtshele. Hawu ngeke angeke uzulifake lapha libuya nodaka. Ngakho ngithe angizela kukhona abantu bazokwazi nabangikwazi ukungisiza bo ukuthi bakwazi ukuthi bamtshele mhlawumbe uzokwazi ukuthi ayizwe kangcono mase kukhona abantu. Manje njengoba bengimtshela ngisesendlini hayi endlini ngafa ama plate kufe yonke into. Ngathi le nhlobo yamakhaladi muthi uyambheka. Uyikhalashaya. Manje lo omunye ke wambona kuphi ke yena? Hawu number 2 ngibone khona sengiqala ukuphantaka sengiphantaka. Ukuthi iminyaka nje mhlawumbe isimibili manje iminyaka ngimtholile lo wesibili. Intshontshana. Lokho sitshontsana. Hayi qhawe ngeke qhawe uyaganga qhawe 2 years. Untshontsha umuntu nje lokho uthi ubese ubuya usula umlomo endlini. Uneze njani uhlala naye lo mdala noma awuhlala naye? Hayi ufika ukuvakasha nje ngihlala emqashweni nje mina. Uyiphuma ngena uyaphumisa uyafaka. Into kanjalo kodwa phela into engenza ukuthi manje ngibuye ngize ngizoletuzana lana ukuthi manje lo mdala usefuna ukuthi sive lesiqondisa izinto azohlala la endlini manje ngiyabona ukuthi sekuzoba inkinga ngoba sezobe ihlale njalo ehleze khona nalomunye uma umncane uzosengasaunderstanding mase ngimtshela ukuthi yabo manje sekhona mamdala. Awukazomtshela. Uyazi lo
umncane ukuthi phela uyazi kodwa akazi ukuthi phela uzohlala endlini. Oh ya. Manje iqhawe ngeke qhawe 7 years 2 years usuvelile kodwa ku 7 years. Lutho qhawe ngithi ngiyazama nje amasentshana nje ukuthi manje kulonyaka lo esiyakona impela ngithi kuyovela. Ngizovala impela. Ngishaye. Hayi mana qhawe ngithi mina sobe sikhona. Sizogiya qhawe ngoba lokho esizokhanda namhlanje mfowethu kusiqhubeka ukuthi silokhu siqhubekile mfowethu siba abantu abazwanayo abantu abaphilayo yabo. So nakulo wesibili futhi unalo iphupho lokuthi ke uyomlungisa. Lo wesibili impela u right kakhulu wesibili. Ukuthi phela vele kukhona ufuna oboshisayo ubuye kuno uthi ukhulu. U right kakhulu wesibili, u right kakhulu uthubeke kakhulu impela. Sengaba phela izimo ke zomhlaba ukuthi yena kwachazwa yini kuyena. Yebo nje lezi zintokazi ngempela kunakele kakhulu cha ngengqazo uyabona nje nami ngithitekile ngithitekile impela ukuthi phela lo omdala lezi ngane uthi ziyashisa uyidlela lezi ngane lezi. Hayi lutho akidleli lutho nje ukuyikhulumela nje yabona ukuyishala amanqoko ugcina ubona ukuthi umuntu hayi uyathatheka lamanqoko agcina sekuba right yabona lento le kuyinto kanjalo nje ukuthi uyikhulumela intokazi ubone ukuthi hayi intokazi hayi seniyala endaweni nifune niye khona abantwana nabo loqala sinabo abantwana bawu2. Oh ya. Loqala sinabantwana bawu2 manje lo wesibili impela hayi ngathi impela nami usekelo ngitshela insukwana la uthi ngathi akasazizwa kahle ngiyabona manje kuzokwenzeka ezinye izinto engasaqondakala ingane vela unazi ingane outside. Hayi lutho Oh ya. Qhawe mfethu kodwa ke qhawe mina mfethu ngithanda ukuqonda kwakho mfethu uqondile mfethu yabo umuntu oqondile qhawe la kithi. So iminyaka yakho ingakanani? Hayi iminyaka yami la ko 36. Oh ya 36. Ngiyaphuthuma bo. Kodwa mfowethu wenza kahle kodwa ukuthi ngoba yonke impilo qhawela ke bathi qala mhla ko30 ngoba yabo njengoba nje uthi mfowethu uzovela nami mfowethu ngizolokhu ngilandelela nje mfowethu ugcine uvelile ngempela kumama angifuni uhlukumeza umama uyayizwa lonto hayi noma kuyona impilo inhloso zami ukuthi ngifuni lonto mfowethu angifuni lonto leyo ya kodwa nje awukwazi umhluphe ngokujola into hayi lutho nje yabo nje namhlanje uzoqoba iqalo nje ukuthi angibambe njengoba ngisho ukuthi manje ngifuna ukuthi lento le ibe official siyenze nje kube azi ukuthi khona umunye umamncane yabo naye nje ube umamdala yabo wena ungavuma yini wena ukuthi ube akutshele mhlawumbe la yasibhalele ukuthi hayi mhlawumbe ngeke akwazi thina amadoda kaZulu asiyenzi leyo nto impela siyafika nohulumeni le siyazi nasamadoda kaZulu hayi qhawela kithi mfethu ake sihlele usuku mfethu bese siyakwazi ukuthi ke umama sokwazi ukuthi ke sikhulume naye wena nje mfethu nitshele nje umama ukuthi hayi mhlawumbe khona phela niphuma khona yakwe date kanjani noma mhlawumbe nizoshutha nje ukuthi nivezele umphaka nje uthando lweni uzojabula ngiyazi phela umama bayathanda ukuthi ke ubonakala ngoba phela basuke befuna ukufaka umgoqo kuwena ukuthi uyathanda yes ufuna ukubona umphakathi lonke izokuthi hayi wena uyathandwa nje yena uyayizwa lonto so nje ake senze lolo qhinga vele ke lo wesibili vele ngiyacabanga ukuthi umuntu vele ngeke benankinga so umguqele uyayizwa lonto leyo mfowethu bafowethu ake sihlangane bafowethu ke ngolunye usuku bafowethu sesiqede yonke into siyabonga kakhulu. Alright bafowethu ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe kwaNtombela bafowethu this is another day njengoba ngithembisile nje ukuthi soqhubeka nomsebenzi ukuze ke sikwazi ukuthi ke umfowethu azosikhombisa isinqanda mathe sakhe yavu special special isinqanda mathe sakho uzosicela nje mfowethu ukuthi sibonise izwe mfowethu uzotshengisa nje umama mfowethu ukuthi wena awuyena nje umuntu mfowethu oqondile qhawela kithi asibingelele nje mama sibingelele nomfowethu. Yebo njani kodwa? Siyaphila qhawela kithi. Siyaphila nathi. Sibingelele mama. Sabingelela njani? Siyaphila mawabe. Siyaphila. Uzizwa nje unjani bakithi ukuzobona nje ubaba akhombisa ngendlela nje akhombisa ngakhona ukuthi ke umuntu nje wena wedwa nje empilweni yakhe. Hayi sithi ngayini umuntu ama surprises hayi ngisalindele ukuthi hayi inoba likhulu. Yes angikuphela uzokuvezela umphakathi ukuthi bakithi umphakathi ufuna ukubona sengisho nje uzizwa kanjani nje mfethu ukuthi ngoba phela abantu besilisa manje basaba ngisho ukushutha mfethu ukushutha nomuntu epost kwe status yabo awuwazwa special bo special ngenye indlela ngisamangela ngoba kakabi nje lezo kuzothanda bakithi qhawela kithi mfethu mhlawumbe nje mfethu awuchaze nje awucacela abantu nje mfethu ukuthi ubani wakobani mama
Oh, igama lami mina nguZinhle ngwakadlamini. Yeah. So mfowethu nawo awuphinde futhi ubachazela abantu mfowethu. Ya uzinhle kwadlamini lo yena umama lo ngibambisene naye for 7 years. Yeah. Siphushela nje. Eseniphushile mana mfethu ngifuna ukuthola nje mfethu ukuthi yini nje futhi yachazayo kumfowethu. Ngasho ukuthi sineke sakhe. Yeah. Labafana manje sebeyashela sekube ngazo manje somqomile. Kodwa yabo nje indlela aye patience ngayo yabo. Yeah. Sineke sakhe nje. Yeah. Nendlela abeka ngayo. Yeah, senikhulisile futhi ninabantwana. Yes, abantwana ababili. Awusuka. Hey kanti umndeni impela. Hayi bakithi, hayi mfowethu. Yini nje futhi yachaza kumama ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe mfethu ukade wagcina kumtshela umama ukuthi mfethu nayi mfethu into eyangishayisa ngolavu. Hayi nje bathe ngichaza mfethu umama nje wachaza uma wakhe nokudlela oyihlonipha ngaye yabo lento ukuthi akayena intombazana uthi uma ukhuluma naye yabo isha ismile yabo ihleke yabo igijimela uthi hase ngiyangithanda uqala wathi ungishikilisa nje wangishikilisa impela ngabona impela kodwa umuntu uyafuneka emagcekeni agcina kwazi ukunqoba ikhanda linjani ikhanda wayethobekile kathi ngisaqala ukuthi hayi bahamba kwesikhathi ngabona alifakwa libona nodaka ya mama ikhanda lakamfowethu linjani uma ungalichaza nje lona hayi kangako. Hayi kangako. Akuyonto etsente ebambekayo. Into ebambekayo. Awusuka. Manje ephutheni okwambamba kodwa. Ephutheni mhlambe nje ephutheni lokuthi hayibo nakho usuthi uqala lapha nakho bo hayibo. Angikaze ngimbambe futhi mhlambe ngoba ngikaze ngibe nani isidingo sokuthi ngigijimele emafonini akhe ngiphethe amafoni ngoba umuntu awuyithandwe na into yokuphethe amafoni. Mhlambe kungaya ngomuntu ukuthi umuntu onjani yabo yena uresponsible ngesikhathi asuke sizobonana ngaso suke sizobonana ngesikhathi asuke esendlini ngaso suke esendlini yabo mhlawumbe ube kuthiwa umuntu owuhlupho ngabe ngiyaba nalokuthi lo kumele ngiphethe ifoni kumele ngize 1 2 3 yabo. Kodwa ke awuphinde futhi mhlawumbe ushare nje kubantu mfethu ukuthi lento yamapage amafoni ibalekile noma ibalekanga. Mina ngokwami ngathi iya ngomuntu obhekene naye. Because ngizothi ngiyiphethe ifoni. Kanti ngibhekene nesigebengu la. Yabo. Ubazogula egcineni mina ngithi ngilibele ngithi haya ngiyiphethe ifoni. Yabo. Kuhle nje ukuthi ngibone ukuthi ngibhekene nani ngikhale ngidile nayo futhi mawukuthi kumele ngidile nayo handically. Ngoba mhlawumbe ungaze elokho ekufihlela nje unonkosikazi uma usuqala kanti unonkosikazi wena lokho uthi hayi mina inombolo 1 yabo libele ngibiza ngonombolo 1 kanti bangibuka nabangani bakhe bangibuka ubulimi ukuthi hayi bathi wena wedwa. Ngiyacabanga. Qhawela kithi mfowethu umama nje mfethu wake wambamba ephutheni. Hayi ngabe ngiqamba manga phela bengithi ngangambamba ephutheni. Ngoba ngokuthiwa ngangambamba ephutheni ngoba akekho kule ndawo ngoba asikho ngoba sikho la. Wena u-one soft. Hayi anginaso leso sikhathi uma ngibamba ephutheni umuntu wesifazane phela. Shuthi iphutha kahle uyichazele mfethu umuntu umbamba ephutheni yabo lelo phutha lelo nje ngathi uyaxolisa kulona ngeke azaphinde ngeke uzube nesho ukuthi uyasaliphinde yes uzangaphinda liphinde futhi lo phutha lelo aphinda axolise futhi ngixolele futhi yabo lonto leyo so nje kungcono kube into eyazekayo yabo uthi hayi no ayingeke mina nawe futhi siyaqhubeka noma siqhubeki awusuka wena mama mfethu uma ungase nje kuthiwa mhlawumbe wakwambamba noma mhlawumbe umbambe nje ephutheni ungenze njani? Angikaze ke ngicabange leyo nokuthi nje ngake ngifice. Angikaze. Cha sesiyayisholo nje ukuthi mhlawumbe ke nano mhlawumbe ama relationship akho mhlawumbe asemumva yabo mhlawumbe khona mhlawumbe wambamba wa responda kanjani mhlawumbe kuyena yabo. Okay ngadepend ukuthi yena kuleyo phutha sengimbambe kulona yena uresponda kanjani. Yabona. If ezofika enze iphutha ngimbamba qeda azikhukhumeze. Yabo kube impela hayi ngiyathemba qhawe yabo qhawe buka qhawe njengamanje yabo uthi njengamanje uzombona umama njengamanje ukuthi umuntu onjani mfowethu ngeke kumele ungiholele mfowethu kumele mhlawumbe ubungazi ukuthi umama uma ekubambe futhini yabo uyabo njengamanje ukuthi mfowethu usumpora mporo yabo ngiyabonga babuthi ya so mama inakhujana ikuphi nje okufisayo nomfowethu? Ngifisa ukuthi aqhubeke nje ehlale umuntu nje uthobekile.
nesebe siqalile ukukhuluma kuqhubeke nje kahle nempilo yethu nje ihamba smooth singabi nehibe ikuphi mhlawumbe bese nikhulumile mhlawumbe ukuveze mhlawumbe because ukhuluma ngezifiso yabo njengokuvela ekhaya lokho bese sikhulumile so into eqotho iqotho ngempela ungezwe ngabantu bethu iqotho so ihibe angiyidingi ihibe angena umuntu othanda ihibe nophilizise so iloko nje ngikufisayo ukuthi everything ihambe nje kahle mhlawumbe mfethu uma mhlawumbe nje mfethu ungamotivate abantu emakhaya mfethu khona abantu seniphushile 7 years wonke mfethu mhlawumbe nje mfethu khona abantu nakhona abasayixake abanye baxake ngisho 1 month ke mfethu ukuthi nje bethandane umuntu thola nje seku noma o2 months nje abayazi yonke nje lento ukuthi khona lento ekuthiwa nje mhlawumbe baya celebrate abacelebrate nje ukuthi sesihlanganise noma unyaka ke at least ke mfethu umfethu umotivate nje abantu besimame mfethu okay ngiba motivate ngalento yokuhlala yes mhlawumbe wena mhlawumbe into ekuhlalisile mhlawumbe nokunye nje mfethu okuphathele namathandana mhlawumbe nezinto okumele beyibheke okay mina ngathi into engihlalisile ilokuthi noma kade sithandana kodwa sishiya ngalento yokuthi manithandana nibe nalento ye friendship yabo nikwazi ukuvulelana ifuba nikhulume umazi umuntu engakasho lutho ukuthi lo bezokwenza ukuthi lo bezosho ukuthi yabo so I think iyona le nto yenza ukuthi ni understandane nize ngcine ningasayibali iminyaka ukuthi ayibo yazi iminyaka ihambile sihleli nalo that's very nice guys mfowethu awumotivate mfethu abantu besilisa mfowethu ngiyacabanga ukuthi ngakuthina mfowethu kuyinto enzima kakhulu le ukuthi mfethu siba abantu abathola ithuba ngoba abantu besimama mfethu into eyenza ukuthi nikwazi ukuhlalelana isikhathi eside ukuthi ufanele wazi ukuthi umama uyena udriver mukwatshela ukuthi wena uyindoda wena uzobo driver ngeke izikwazi ukuhamba lelo bus kanti umama uyena afuna kabe udriver endlini yabo indoda akumele ibe nkulu ngasemlomeni yabo lonto indoda kufuneka endlini yazi ukuthi kufuneka yenzeni imise kanjani into kanjalo yabo lonto le yabo manje uyiqhatha nabantu besilisa awukhuluma driver kanjani uma lutho akayiqhathi phela ayihambi imoto ingena udriver ayihambi nje imoto ingena driver ufuna ukuwoduza ufuna uzazi nje ukuthi wena inhloko yabo umnike umama ufuna umnike indawo yakho umama njengomama yabo lonto le izinto ungabi uyindoda usugqumela izinto zazinto zasendlini ufuna wasendlini yabo indle nomuntu ubheke endleni umuntu wesilisa yodwa noma endleni umuntu osifazane yodwa ihlukile lezo zinto lezo yabo lonto le abantu besifazane manje ibona abakha izindlu ezidlula thina abantu besilisa yabo lonto le sebenza besilisa nje bawazi ukuthi thina sijwayele ukuhlala emjondolo sihlala emahostela singabe nankinga ngeke ube nenkinga ukuthi wakho umuzi kodwa manje waqala wathatha umama umsondeze eduze umama uyakutshela baba ingeke cela abantu asakho umuzi sibone siba sesine family sakhe family yabo lonto le sibe ingane ziba ne shelter ezohlala kuyona yabo lonto kodwa mudlo indoda ke ethi hayi mina ngiyinkomo yedla yodwa mina ngingumkhanda mtshelekwane ngeke uzukwazi ukwakha umuzi wakho ube qotho lo muzi manje bakhona nje mfethu abantu besilisa kodwa mfethu bayakwazi nje ukuthi bekwazi bezenzele mfethu izinto ezikanjalo akubona bonke futhi abakwazi ukwenza konke hlale kunesandla esidinga nani phela khona nani amavila nikhona nani nikhona asibaningi kodwa asibaningi amavila hayi mfethu ngiyethemba mfethu awusilandele izivakashi mfethu esinye izivakashi mfethu ande isihlalo lapho nezivakashi kuze sona khunye seniphathele izivakashi la sinezivakashi futhi izivakashi woza ngalapha vakashi mfethu besohlala kube u2 by 2 nje 2 by 2 1 for sorry okay so mfethu ngiyacabanga ukuthi mfethu nakho nje mfethu vele nje ucacise mfethu yes uvela uhlala udabeni mfethu ukuthi ke njengoba ke ngokunye bofuthi ukuthi ukuveze mfethu kuphi mama ngoba ngikulethile la ngikubizile la uyazi ngakuhlonipha sesiphushe kakhulu futhi bengafuni mhlawumbe uzugcina usuthola ngenye indlela yabo lento le ngokwami into eyenzakalile yabo ngithe bengihamba ngase ngathula number 2 yabo manje bengithi ngiyafuna ukutshela endlini ngiyabona endlini ngeke sikwazi ukuthi uselo number 2 yini number 2 sengithi njobe usubona nje sinesivakashi lo uMazulu ngiyambona yini number 2 sengithi mama ngithi angikulamanisa mama njani
ngizokulamanisa. Uthini angikuzwa uthola number 2 uMaZulu isivakashi ithini awuchaze qhawula kithi lonke mfethu udaba yes lonke udaba mfethu chaza mfethu no number 2 mfethu abasebenzi kanje ngitshela nje mfethu mama straight yabo isivakashi number 2 yini kulama wena noma yini yabo ethi mama yabo manje ngithi njoba ukhona nawe umdala ngithi ngithole mamncane ngithole iningane zami ngithi umnwemuzwa sekhaya ukuthi uwanda kancane ube mkhulu yabo lonto leyo ngoba usazi isimo senibantu besifazane ngithi mina ngikutshela ngithi mama engeke ngisadinga ngeke sezilungile lezi ziwu2 manje uma ulontuzana uMaZulu ngalawo uzokwandisa umuzi wasekhaya uthi unwebe ube mkhulu yabo lonto leyo nje ubwazi sifuna ukwakha umuzi nje la phezulu na uMaZulu ngibe sengimakhelo wakhe lapha ngenzansi. So wena ungilethe la ngisusele wangiletha la ukuzongibukisa nje abantu nisuyangithithela. Cha mama angibizi njengokuchitha lento le ngakho nami ngithi akimphela imali ungakaqedi kuphelele lezi ngxoxo esinazo zokuqhubeka nokuya ekhaya and stuff. Akumile konke lokho sengenzela ukuthi phela singangeni yabo kulendaba le ukuthi siqhubhe uMaZulu lo wakho bantu soba number 2 uthe number 2 uya number 2 lo number 2 unumber 2 lo uyazi ukuthi uyekhaya wena sixoxa yonke into onixoxa yonke into mina Slim esizobukaniswa nabantu la hayi ungayibeki ngabusoyibuya kanjani ngibeka kanjani ngazi ukuthi soft mangibeka kanjalo ngibeka kanjani ayikho njalo le ndaba uyona Slim ngiyenzela ukuthi phela yabo singabe sekuthi manje sesiqhubeka nempilo manje sekuwathi manje ngiyakuchithela manje anqani qhubeka nalo number 2 wakho ngoba vele ngazi ukuthi naye niyayifanela nobabili nifanele nichuzane ngokufana vele. Hayi musukuyenza lonto mama ungayenzi. Bengimele ungitshele yini nje binzima ukuthi ungitshele endlini uzuze la uzobukisa ngami emphakathini. Uyazazi nje nawe mama. Nginjani? Uyazazi nje. Ngiyazazi ukuthi nginjani. Bekuzofa ama plate endlini manje kungcono. Abezobulawa yini ama plate endlini? Awu. Uyazi nje nezitsha zincane endlini. Abezobulawa number 2 lo omlethile uzongiletha number 2 lapha phambi kwabantu. Wahle mama. Uye number 2 lo uthe ba igama lakho uye number 2 igama lakhe. Yena number 2 igama lakhe. And wamanda nje. Uba igama lakho number 2. Ambuzo uzokutshela nje angithi yakutshela. Yini ongayisa manje mama? Hayi bekuthi singakaphi ngena kodwa ngathi khona okuzayo. Khona okuzayo. Uzongitshela usumithisile already lo Amanda lona. Hayibo uyazi usangijwayela wena uyazi ngibe nani? Hayi uxolo bhuti asazani ngiyacela ukuthi ungiyeke angikwazi futhi nawe ngazi ngiyacela ungiyeke imaki yabo kade nginqena okay bhuti ngicela ukukhuluma naye kahleke ukukhuluma naye awukahle mama ushisa umoya buka manje uzoyibonisa napha uyamithisa le uyabuza ongiletha lapha phambi kwamakhamera usongitshela ngo Amanda Zulu ngo number 2 why ungitshela usumithisile already hayi bevele ngizoyi Mangizovela ngizoyichaza le ndaba. Ichaze manje. Ngiyayichaza. Ngibize phambi kwamakhamera ichaze manje. Ngiyayichaza nje ukuthi ichaze manje. Ngiyayichaza nje ukuthi manje. Manje ichaze. Hawu mama njengoba ngichaza nje ukuthi ngilethe lokho khona uzomazi nazane. Azane noba. Musu boka manje. Azane nobani. Boka manje usuwenza njani manje? Imake umlethela ukuthi azane noba. Angithi vele uyangazi wazi yonke into wazi ngisho ukuthi wena uyekhaya. Emina ongamazi kumele ngizomazi la phambi kwabantu. Iyayakha isense leyo nto la kuwena. Uyabuka manje akithi wenza njani uyazibona leyo nto la kuwena uyazibona ukuthi manje wenza njani kuthiwa sendlini manje kuthiwa sendlini ngoba wenzani manje ngenze njani njengamanje buka emake bhuti ngithe asazani sinawe ngicela ukuthi ungiyeke ngiyacela awehlisa umoya ngizowehlisa umoya angicela lo bhuti ukuthi angiyeke ngingaze ngimhlafune ngesifonyo sakhe manje umnyaka kancane ngicela ungiyeke bhuti ngicela ungiyeke ngifuna ukwehlisa umoya. Okay. Sisobantu okay. Musukuyenza lonto. Angeke ngize uyabona kube lento uyima uyabona kube lento uaddress kahle endlini. Bezoba right. Mina bengiphuma kuwena izolo bengiphuma kuwena namhlanje ungibizela ngama surprise uzothi kunama surprise. Ungibizela la uzongibiza sidlangalaleni phambi kwabantu. Uzongibukanisa nami ekhaya bathini. Bangase bayibone nje lento ekhaya bathini. Musukuyenza lento yenze njani? I-right enziwa wena i-wrong enziwa yimina. Niyoyeka nina uhlukumeza nina abantu besilisa. Ubani osesithembu si-right? If si right why wena ungakazi usamukele pami angithi
Nasezi right. Singenza enye ingane ungaqeda ukuye ekhaya. Ngiyakutshela nje ukuthi La right. Ngiyakutshela. Musungithatha mfethu. Uthile nalo muntu. Mana mfethu awubakithi Basho ngicantshele ubhuti Sifonyo ngihlukane yini kanti wangifunani? Awehlise bakithi umoya Hayi cha bandla hayi. Yes sami awehlise. Awungitshele lo bhuti uCovid usuphelile ngifuna ukuyokhuluma nalo umuntu kahle. Yes mana siswami ngithi yabona umfethu lento ayenzayo mfethu yabo mfethu lento ayenzayo njengamanje ufisa ukuzokuvezela yabo ukhathele ukuphila cabanga sebena 2 years cabanga bebambana lo Bana 2 years. Yes bana 2 years mfethu uyacabanga vele kubedlala intshontsha so manje ngiyacela mina siswami ukuthi uunderstand wamukele nje mfethu ukuthi ke usekhona kodwa mfethu konke njengoba eshilo nje ukuthi kuzoqhubeka konke uzoqhubeka wenzele mfethu njengoba nje eshilo wathi yes kuzoba njalo mfethu yes ngicela uthule ukhulume emakhuluma nami uthule uyimisele mfethu ngokuzovela yabo uthi ngicela ngiyayazi usangilimaza yabo uyayizwa lento isho uyazi ukuthi nanoma kuthiwa ngiya icontent engifuna ukuyizwa njengamanje angeke ngize ngizwe uyambona usubukise ngami kanjani uyambona usubukise ngami kanjani ukubukisa ngawe ushilo wathi uyasaba siswami usaba ini yes siswami ushilo njengamanje akasabi ngoba kukhona nini ushilo mfethu ungicelile mina wathi mfethu uyacela usimisi njengamanje akasaba ngisi ngoba kukhona nini yebo Ngoba lo muntu unamandla anganani? Alibuke lo muntu. Bhuti Sifonyo kanti wangifunani hey mfethu mana mfethu yes angithi yabo angithi mfethu uyasichaza izathu siswami bo uyabona kube wenze ngendlela ehloniphekile yes yipho ubengenza ngayo ukuletha umunye umuntu osifazane lapha mkwami azongikhombisa ukuthi ngisilima kangakanani mina iphutha lokuqala lenzile lelo elesibili ukuthi ahlule ukukhuluma nami angizisela phambi kwenu phambi kwamehla abantu azongibukanisa nje nabantu usejolene nalo muntu for 2 years ubhizi uthembisana nami la uyathenga wenza zonke izinto umuntu oyekhaya kanti uyazi ukuthi yena uzofuna isithembu lesithembu ngiqala ngisho ukuyizwa umani uzomveza kusona hlahla isithembu uzomveza ukuthi sekukhona okhona futhi ubambile yabo ubambile ubambe endlelani ile nto engifuna usikhulumisane naye mina ukuthi yini ukubamba wathi mfethu wena uthe wena ngeke ukwazi ukuthi umnikeze umuntu manje ngicela ungiyeke bandla bhuti ngifuna ukuthi ngiqoqe icasulo zami kahle ngicela ukuthi awuhlale eqhawe phansi awuhlale mfethu ayibo Khuluma nomuntu. Manje mfethu ehlisa umoya mfethu siswami yezo ehlisa umoya siswami yezo achaze mfethu yonke ngoba vele sekwenzakele yabo sekuvele mfethu sekwenzakele vele sevele sekwenzakele yabo bhuti umzulu utheni lo muntu lo yes uthe usisi number 2 lwa lapha ya umithi uzongitshela ngoba vele sekumithiwe shutha angithi yes akunjani kunjani vele ngizo senina 2 years niphusha angithi yebo senina 2 years ngihleli nawe mina wena ushangala ushaye ngala angisuba isilima lapha mina yes mancane bhuti asibuyise ngakwena ke le asithi sengihlale nawe leminyaka le 7 years abese we mina kube khona ngimbona eceleni bese ngizokutshela ngihlale nawe 2 years buzo accept lonto buzo accept manje wayimele ngi-accept umuntu wesimama hayibo bhuti Sifonyo ngicela ungiyeke okahle mama yazi nomuntu umuntu wesimama mfethu wena umuntu wesimama ngoba ngumuntu wesimami kumele ngenze njani kumele ngibe isilimi awuwazi Utshelani manje umuntu wethu ungamshayi phela umuntu wethu phela lo umuntu wethu phela lo ungakhohlwa phela lokho nawe hayibo hayi manje uyamshaya le ntombazana hey angithi amboni mfethu uyakhaya usakhuluma usisi number 2 la ngiyacabanga ukuthi awutho kancane sisi ngoba bekusakhuluma mina nanangu ubhuti lo ngicela ungihlukane bhuti hlala phansi my sister hlala phansi usukhiselo igazi ehlisa umoya sixoxe kahle njengabantu abadala we hayibandla uyamazi vele ngiyamazi wangitshela ngaye lo sisi wena nje wakumula kanjani mfethu ukuthi akutshela ukuthi ukhona umuntu abambana naye hey it was not easy but I had to accept it because uyayithandi manje uza kumina mama kumina hayibo hlala phansi hlisa umoya wesisi hayibo sengikhona phela sozothini ayikho phela into ezayenza lapho manje wena mfethu nje nawe ungajabulela ukuthi ube kanje kuwena awunankinga phela nesithembu wena
akunayo inkinga mina nesithembu. Yeah. Because phela kuyenzeka ukuthi mhlambe akaneliseki mhlambe on the other side kusisi so manje uyashoda kancane ofeature there is me ke ngokuzo othini ozo refilla leyo part le yashoda ngayo sisi should phela akakho enough for him. Yeah. So nje sengikhona ke mina Nkosi yami ngizogcwalisa umzi kube right. Ukuthembiseni mfowethu? Ungithembisile ukuthi sizoba sesithembini and then uzoya futhi ekhaya ahambise inkomo ekhaya angilobole. Uyapi lona? Hlezi nje hayi uyavutha yini hlisa umoya. Yazi ukuthi awuzithandi kangakanani. Umncane okokuqala. Okwesibili uzosifaka entweni ongazi ukuthi uzifaka kwini. Ngiyayazi ukuthi ngifaka yini phela mina. Yazi nanoba bengazuba nankinga nayo kodwa sengicikwa yilokuqina nje kwakho uyaphapha kakhulu. Uyafika lana uzongiqinela uzongiphaphela phezulu kwaloko nje uzala uzozibukanisa nabantu umncane umngaka. Uyakubuka mesina abantu emakhaya ayibo kahle ndo ntombazana. Ayibo. Nithi manje usubambile mfowethu. Yeah. Qhawe. Uyakufakazela impela ukuthi usebambile sisi. Njengoba ngishilo qhawe. Yeah. So siswami ngiyacabanga ukuthi ke nje mfowethu. Akufuna sasehlisa umoya mama. Ukwamukela wemama. Ngoba konke wena kuzoqonda wena nje wena ngoba uwena unembolo 1 mfowethu wena udriver wayo yonke into yabo. Manje nje futhi uyachaza mfowethu. Ngicacazeka ukuthi firstly uneqiniso because wangitshela ukuthi ukhona oqala and then mina ngizobosibili so uqiniso kuyena likhona okwesibili I think wang approach for like 6 months ngingasamfundi but wabekezela ukuze athini aze ngimvume mina yabo so there is patience kubhuti and futhi unothando Nkosi yami yo nemali uyayikhipha ngakimina ngazi ke lapha ekhaya uyayidedela kuwena imali uyayidedela so nje Nkosi yami jabule kabi mina manje akaza kutshela ukuthi unezingane wangitshela ngengane ukuthi ziwu2 so angaze nihlangane nazo mhlawumbe nawe cha angahlangana ngale zabo mina so angani ukuthi zinjani awunankinga kodwa nazo ngithi anginankinga nazo because vele ngifike zikhona so ayikho into engizoyenza mina lapho ngoba nami ngiyamthanda ubhuti so ayikho into engizoyenza lapho ke so siswami mfowethu siyacela thina ukuthi calm down yonke into mhlawumbe izoba right ekuhambeni kwesikhathi uyezwa kodwa ngoba umfowethu usebenzile ubuqiniso sakwazi nasamsiza because into esingayifuni sisi wami ukujola ilonto lesingayifuni yabo abantu behambile kubejola asiyifuni lonto leyo yabo uyezwa my sister wabani ukujola ningafuni umfowethu njengoba nje kade lokho ejola ku right lokho enjeli wena manje nje nikhuluma nami bazoyeka yini yes ngeke beyeka ngithi njengamanje seku official ukuthi uma engekho kuwena umfowethu noma mhlawumbe ngizokwazi ngixhumane yini official hawu cha angithi mana angithi uzokutshela nje angithi uzokutshela ukuthi hayi mfowethu ngicela ukuthi ungezi mhlawumbe kulolu suku yabo mana sis mana angithi yabo uzokutshela ukuthi hayi mhlawumbe kulolu suku mhlawumbe sicela ukuthi ungezi endlini ngoba kuzobe kukhona usisi yabo ngingezi mina endlini yes angithi kuzobe kukhona usisi nje angithi yabo umfowethu useyenzele ukuthi njalo ngicela ukhulumele kunjalo iqiniso omnjalo mfowethu ngizobe ngingayendlini njengoba ungilethela ngitshele uzongitshela ukuthi ngizobe ngingayendlini cha sekenzela ukuthi mama mawenze ukuthi mhlawumbe umfice endlini ungabusalwa ngoba manje ngoba lethu ufuna usenze sihlangane sibe umndeni yabo kuhlangane bafethu akuhlangane yes ngoba ngimletha la nanga ngifuna umazi ngoba naye kwazi ukuthi engakaza kubona yabo egcine izithombeni so manje ngifuna akwazi-ke nawo umazi yabonazana akuhlangane mama yabo yes akuhlangane yabo yezwa mama awunankinga mama uyasimukela isicelo sikamfowethu angithi hey nje ngiyamukelayo manje uzokwenza njani ke sisi ngoba phela umfowethu uyimisele ngawe nani sisi futhi ngiyamukelayo kuzomela ukuthi yena akhethe inkinga ukukhetha khona ongadingeki inkinga because uzokhetha wena kodwa eqhubeke manje entshotshane nawo sisi yabo ku right ni kuwena lokho ukuphatha kahle mama usothi saqhubeka ku right ni kuwena lokho sisi mina kuzomela ukuthi akhethe and uma ngabe sekhethile kuzomela ukuthi yena akhombise ngezenzo zakhe ukuthi ngempela ukhethe mina yini mawukuthi ukhethe yena futhi kuzomela ngempela akhombise ukhethe yena yini kodwa ayikho into esikhuluma engakhethile mfowethu angithi ukhetha yena ngithi ngicela ukhethe mfowethu ngicela ukhethe why umkhethisi ukhetha wena uzoqhubeka futhi akhethe nosisi ebunembolo 2 angithi uyakhetha wena uyamkhetha futhi nosisi uyabo angikwazi mama uyakhetha
Yes. Futhi wena uchaza ukuthi Uyakhetha. ufuna ingane yami ikhulile ngaphandle kwababwayo. Eziphi kumele zikhulise ngaphandle kwababazo? Cha sengisho wona njengoba uthi wena ngikhethe. Anginjengamanje uzokwenza uqiniso mfethu ukuthi ingane uma ngabe izala usisi ayizale vele Umndeni yes umndeni nodwa uyabo sisi. Ayangiboni. Cha thi sicela mfethu ukuthi umukele sisi wami yeso. Angiboni. Uright ukuthi ekhethe wena bese ke eqhubeka ejolela nosisi. Uyanqana ukukhetha yena niqhubeke naye. Nini emjolweni nje wena. Ufuna mina? Yes. Into nama akayifuni. Yes. Into engekho mina akayifuni. Cha ngifuna sibe sonke. Futhi uhlukumeze mina. Angiziyona lento eniyenzane nabantu besilisa lehlezi ngicawusinisela. Buka mama besiqhubeka kahle lento ungakayazi. Kodwa ngoba usuyayazi manje unyusumoya suvule usuyalwa manje. Kade mesikhathi ngiyifihle sonke lesikhathi kade ungenankinga ngikuphethe kahle angaze ngathi. Ingoba bengingakaze ngikusole ukuthi uyajola. Futhi bengingakaze ngikusole ukuthi khona into oyenza engase ibe nje nento ke oyenze namhlanje. Hayi bandla ungigilile kodwa kwindundula. Ngoba abantu besilisa ungabona umthembu umuntu wesilisa wena kubona bonke nje abantu wena phela wena akufica ungena ngishi andebovu eyodwa nakhona uyithengela phaya kodunusa manje wena no ways angikwazi ungaveza amahlazo yena engilese ehlazweni ubengana andalo enganatwa Baba ngane yakho the. ubaba nganzama impela kodwa manje ubehave ngazuthi uyena ingane ubehave ngazuthi yena ingane Umdala ngoba ukuzokutshela kanjena yabona nawe ukube bengumuntu wakini buzoyibona nawe lento engishoyo lo muntu ubengakhona ukungibiza azazongitshela lento engitshela namhlanje ngaphandle usazangitshela phambi komphaka komhlaba ubuka. Yes. Yabo nje mina kube bekuyimini nabe ngizomukela nje ngoba ukukhombisela ukuthi uphila iqiniso yayizwa. Inkinga ke mina ngiwena ke yabo. Iyashayisana lapho ukuthi mina ngiwena. Mina ngumuntu wesifazane nina nobabili nohlala nabantu besilisa nanoma kanjani nohlala nabantu besilisa nicabangela nina nodwa. Ukuba mina nami kube ngusisi mana sisi wami wena kube kuwena kuzo introducewa omunye ubuzokwenza njani? Honestly shem bekuzoba nzima Nkosi yami kodwa ubuzomukela but bengizokwamukela because ayibo like kuyenzeka and then umjida lo yena has come true ukuthi asitshela iqiniso yabo because you cannot live phela by lies actually. Yes angithi yabona angithanda kanjani ngiyayithanda mina ngiyayithanda yes mama uyakhuluma yabo mama so nawe ke mukela dadewethu mukela yini ezonquzuka manje yazi kube mhlambe lo muntu lo njengoba ngikutshela ukuthi lo muntu lona umnelisi phela yini ezonquzuka mama manje uyamnelisa wena awuboni wayengafuni ukukhetha wena athi ngiphume mina angangafuni ukukhetha wena nami nawe eqekelele ungitheleni phombi ngibuza njengamanje angimkhethisa why engafuni ukukhetha wena wedwa ungahleki ngiyabona wena usumdala nje wena nezingane ezindala wena ngithi wena ukhulisile wena ayingane azisho lutho neyakhe izokhula ibe ndala sisi ufuna izingane ezikhule ngenababa ihlukene wena nobaba uyabona mfethu wenza uqiniso ama choices akhe uqiniso bani ama choices akhe mama siyacela sisi yini manje zohluka manje nina nihlale nisicindezela umqondo njengamanje ungicindezela umqondo ufuna ngibone ngathi ngispecially wara while ungiphoqa imali kade uyithola usazoyithola isikhathi sakho usazosithola isikhathi sakho ingculazi hawu ingculazi yani phela uyamazi ukuthi uhambapi lo uthi uyezwa wonke kumele ngabe phela nawe usunayo kumele ngabe usunayo phela nawe hlampunayo what ufunayo what ufunayo Kabani yes sobona ngakuhle nawe kumele ngabe usunayo kodwa nawe nobani I'm actually positive mina manje ungangijwayeli kabe wesisi yazi ukuthi ngithini mina ungangijwayeli mina kabe unayo nje vele mina uyabona lapha le muntu shit phela nawe una hayibo shit phela nawe unayo shothi unayo ngoba phela angithi ushaw brown ngalapha shaw brown ngala angithi yabo ushuthi nawe unayo unayo nawe unayo nawe unayo shuthi nawe unayo shuthi nawe unayo nawe unayo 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 phela nami lona ngiyacela ungiyeke yebo ntombazana mama ehlisa umoya yini inkinga uyanisile umoya uyayibuka manje uyayihlaza phambi kwabantu kwabantu uthi uya igciwane lakho leli lapha muzibiza legciwane ngicibaya yimi mina wesisi igciwane mana sis mana sis ya ngiyafuna ungazi ngikubonile vele ngiyakwazi
Washo ngasikona uzokwazi. Lapha endlini enkulu sodibana kanje mina nawe. Relax ayina. Mana mfethu siyacela siswami yeso. Njengamanje ayikho vele into So hayi nina ni treat mina ngasi nguhlanya. Awulona uhlanya ukuthi kumele sicelela ukuthi thina uwemukele uyayizwa lonto le. Why ningamkhuzi lo bhuti wesifonyo? Because ngikhathele manje yabona ngikhathele futhi namanje. Ngabe usefile izimpamo mfethu ngabe usefile Ngabe usungibulele. Ngabe usefile izimpamo mfethu. Yabo so siyacela mfethu. Siyacela mfethu yeso. Siyacela. Yezwa yini? Siyacela mfethu yeso. Inkinga mfethu njengamanje mfethu akukho kusengenzeka. Vele njengoba usumazi nje vele mfethu salusumukele nje mfethu ukuthi vele usuyamazi vele kuzoba nzima vele yabo kodwa mfethu njengoba usebenzile ubuqiniso washo ukuthi ke uhlelela ukuthi eyovela kwesakho futhi nabantwana ababili nayo yabo yena usisi uzoba nomntwana oyedwa yabo ayiseke into eyakhisense ekhulumile umuntu uzozovela ekhaya njengama uyathenga vele njengamanje uyalungisa kodwa futhi sizobe sikhona ukuyovela kahle mana usisi uza kamumva wena phela umuntu oqala umuntu kahlahle umuntu obaleke kakhulu wena ngoba kade vele naphusha nayo mfowethu yabo so mfowethu ngiyacela mina ukuthi wena usalusumukele ngoba ayikho vele njengamanje into esazoshintsha yabo ayikho into esazoshintsha njengamanje ukuthi wena kuphela ulungisa inhliziyo ukuthi cha mfethu khona vele kunzima yabo kunzima vele khona kodwa ngoba usisi echaza mfowethu ukuthi kunezinto vele eziningi vele yabo so wena amukela wena umfowethu ngizokulandelela thina yonke into umfowethu kumele azovela ngoba ngikhona futhi emcimbini ngifake isudu mfowethu uyayibona lonto leyo uyabo siyacela siswami yeso celani ke siyacela Wamukela isicelo sami. Siyacela my sister yeso siyacela my sister akukho okunye kusazoshintsha my sister uyabo siyacela my sister angiboni Alright babe. hayi kwahle siyacela my sister yeso Woza. Hawula ntombazana, hayibo. Hayibo, lasisi. Aze vuthi avuthe nje umlilo yavutha yasha. Shisa yini mama? mana siswami siyacela siswami yeso siswami siyacela siyacela ukuthi ubukele yabo njengamanje usindimela nje ngamukelana kwamukela ukuthi mfowethu ukhona usisi uyayizwa lonto leyo muphi usisi leli gatsha leli lihlaza kanje yebo ayingena mfowethu Bye, gatsha yimina futhi gatsha. Umina futhi gatsha. eliphephezelayo nje la khona elingatheni yabo nje ngizongikhatha nabantu uphephela wani leningilethele wona ukanje nawo ngisho amandla kodwa ngami nami indoda uyabukanisa kodwa ngami le ndoda ithi mina nami uzothinga obhuti angithi labo befonyo beze nawe la ngicela utshele lo ngibambile njengamanje ngithe akahlukane nami sengi-right and uyangilimaza enye uyangilimaza asifike esiphethweni siswami yabo asifike esiphethweni siswami yeso yezo sisi asifike esiphethweni sisi asifike mfethu esiphethweni siyacela sisi yeso we are begging really beg yayizwa lonto leyo yazi bhuti nanoma kuthiwa ngiyathanda ukufika esiphethweni yeah but unumber 2 engilethele wona akayena umuntu engingathi noma ngiyathanda ukufika esiphethweni ngifike yes because okokuqala ungijwayeza kabi ungijwayeza nezinto engasile yes lo muntu lo athi uzovusa naye umuzi umuntu ebekumele aqhubeke ahlale naye emafletini loya yes ngoba okokuqala uyafika la ngithi uzoncengelwa yena yeah but uyambosa akazehlisa nalokho uyazehlisa ngicela uxolise Qolisa kulo muntu mina. Cha ngicela uxolise Qolisa kulona. Cha ngicela Qolisa kulo muntu ngicela mina. uxolise Yini yona le? ngicela uxolise yenzele ingane Hawu ngicela uxolise kahle nibo. Qolisa kulo muntu mina. cha ngicela Uphephela lo, ngicela uphephela. uxolise Hayibo. Ibhanoyi, hayibo kahle. Umoya. cha sicela mfethu siswami ukuthi uxolise yes ngicela ukuthi uxolise sisi Qolisa for ini for ngenzeni kanti mina ngenzeni. Ngimshayile. Ngimshayile. Ngenzeni. mana mfethu Qolisa la. ngiyacela nje mfethu uxolise noma pretend nje uxolise Hayi. yeah mfethu Sorry. Hey.
Sorry. Hawu. Jesu. Sorry wethu. Awusexolisile mfethu, sexolisile mfethu. Ethi sorry Ngixolise Uxolise kahle. pretenda phela manje hawu. Yini manje pretend. Xolise phela Jesu. Ncese. Hawu mfethu mana pretender. Pretender phela. Angimsabi phela lo muntu Uhlanganaphi lokho mfethu? Ufaka upetrol. Uhlanganaphi lokho mfethu? Uyasindisa. Sicela uxolise. Ukuthi siqede lento le. Yes. Ake sizoguqa la, exolise. Guqa phansi. Hayi bawu akuzizwa Nizoguqa nobabili. Hayi bawu uthini ngabe uyinkulu. Hayibo inkulu yakho le. Ushuthi-ke ayikho Inkulu yakho phela le. Ngeke ngikuqa phansi ngikuqele wena phansi. Hawu kahleni bo. Angisona uze nabo la? Hawu. Mfethu awuqale qala ngedolo kha. Hayi mina ngeke ngikuqe nkosami phansi ke ngikuqe nje umuntu osifazane. Hayibo khohlwani ke phela. Mana bese kancane. Khohlwa angeke nje kusami ngenze leyo nto. Angeke nje ngenze leyo nto. Mana. Cha phela ngeke ngenze leyo nto. Ukhonzile njengamanje uqeda yonke. Ungangiconvince mina ngeke mina. Angikuconvince. Kuqapha mina phansi. Mana. Mina ngiyacela ngezwe ukuthi pretender kukhona ezinye izinto mfethu empilweni uthola ukuthi uyadinga nje ukuthi uyipretendele hayi ngoba mhlawumbe uzamukele yabo. Guqe phansi kodwa guqe phansi. Egcine nje. Hayi. Uyazi ukuthi wena ufuna ukuzuza ngithi. Ngithi uyazi ukuthi ufuna ukuzuza. Yabo. Angithi uyazi ukuthi Kodwa mina guqe phansi mina. Hayi boy. Sithemba ukuthi ufuna ke. No. Ngeke ngingabhekani no ngiyeke. Uyafake kuyona. Right nomuntu ukuthi manje phela nawe usaqala Ingane le uright kanjani ngoba ingane le uyabona nje ukuthi isazoyibonela abafana. Abafana hayibo wena. cela umnikeze isikhathi. Cela umnikeze isikhathi. Uzombona emva kwesikhathi. Muphi isikhathi? Uzoyibona mhlawumbe lento engayibona nami. Oh sekumele ngifane nawe ngimbone njenganje nje. Cha, muphi isikhathi? Angithi uyabuthi ingane, muphi isikhathi? Mina sengimphila isikhathi for 2 years ngambona ukuthi cha, u-right. Cela muphi isikhathi nawe. Njengamanje ke ithini way forward izothini into. Ngoba njengamanje mina nje angimisele ngokubhekana nawe. Anganani ukuthi kwenzeka kanjani usuzu kubuya ngithinta angazi simakade angazi moya ingcwele angazi. Uba kona sethi sengixolile. Ehlisa umoya. Angasakuthindi indaba. No. Njengamanje way forward izothini. Uzobona ngabe asiwami siloku sicasula kancane. Ucathula nobani futhi? Nawe. Sonke sakahle sonke kahle. Yazi ukuthi yonke lento nje ayiwakho umqondo. Ngiyafisa ukuthi noma siwa ngiyicabanga ngehlo lika bhuti la yacabanga ngayo but ayayiwakhe kodwa njengamanje vele ngiyacabanga mina sekuphelile bafethu njengamanje kuphelile bafethu ngoba sifisa ukuthi ke uzomazi kanjani mfethu awuphekezele usisi mfethu awumphelezele mfethu usisi awumphelezele siswa Ngamshayi phela umuntu wami wesisi nje. umphelezele mfethu papa siswa meso ngikukhonzeni mfethu wena Baby, love you. Munuza Bye. ya njengamanje mfethu yabo bekuyilokho nje mfethu yabo siswami siyabonga qhawela lethu yazo ya phelele bafethu abanga uthi ke lokhu umsebenzi oqala bafethu sikwazile ukuthi ke sulungise bafethu aku